ubuphelele media. Yeduka ebusweni bakho oyi imihla yonke yo ila kwami ke ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni bamaNazaretha uNyasi. Amen. Bakhonza abahle ezulwini. Nami ngiyayibongela uNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni ongidonsile ngezibopho zothando. Wangivumela ukuba ngifike lapha nami kulezi intaba zakoSikhemelele. Amen. Lo khulumayo umshumayeli uNcube waseMpumalanga Temple eMtubatuba eDukuduku. Amen. Amen. Zikhonze ezinhle zasezulwini ngihamba nezinsizwa. Okusilethela lapha silethe uthando lokuthanda uShembe. Amen. Ayikho into enhle emhlabeni bantwana basezulwini edlula uShembe. Amen. Zingakhona zonke izinto ezikhona eziba amagugu kodwa kusasa ziyagqwala kodwa uShembe akagqwala uhleze emuhle. Amen. Futhi ungakhona yonke into ekhona emhlabeni eba okuthandekayo emhlabeni kodwa lolo thando luyaphela kodwa lukaShembe uthanda lipheli. Ngoba uShembe uyinto yonke, uShembe ukhona endaweni zonke. Futhi njengoba esemzini oyingcwele wasebuhleni ukanye nathi lapha kwaSikhemelele. uShembe ungumabizo sabele. uShembe ungumthombo kodwa lo mthombo kaShembe ungumthombo abomileyo kuphela abomele izwi lakhe. Ningi imithombo yampompoza kodwa lo kaShembe wabakhethiweyo. Ngoba lo mthombo kaShembe owabomileyo kodwa bomele izwi loNyasi. Abawuthi mabephuza kulo mthombo bese beba nokuphila okuphakade. Ngoba ikhona imithombo emhlabeni kodwa akusiyona yoNyasi. Kodwa lo oNyasi umthombo unokuphila okuphakade, ophuza kuwo uba nokuphila okuphakade. Ngisho emzini yakhe, emzini yabo, ngisho ezizukulwaneni ngoba uphuze emthombeni wokuphila okuphakade. Amen. Amen. Silethe uthando ingane zakwethu. Amen. Lokuthanda uShembe. Uba sizobona lezi intaba, sizoba bazi udumo oluduma kakhulu lokuthi uShembe uThixo. Amen. Ekhona amadwala ebhidlika kodwa lelo uNyazi mawubambelele kulo ubambelele edwaleni elilona lona.
ngoba zikhona izinto ongabambelela kuzo kodwa kusasa ziyaphela. Kodwa uShemba kaphela umile ngezikhathi zonke. Kodwa uma uzoba nethemba, ungabi nawo amathemba amaningi, ube nethemba elilodwa. Uma noma wehlelwa izilingo, noma wehlelwa yini, kodwa wazi ukuthi wena uthembephi. Kodwa uma uzothemba uShembe, kodwa ube namanye amathemba othi noma usosizini uqale emathembeni akho bese uShembe bengokugcina. Yamba nezinsizwa. Ngizodedela zona ukuba izona eziyophaka umsebenzi kaNkuluNkulu njengoba seshilo umshumayeli. Nami ngeke ngidle ngoba ngihamba nezinsizwa kufanele sifunde ukuba ubuNazaretha isho njalo inkosi yamaNazaretha ithi ifundisana abantwana ngoba bayikusasa lobuNazaretha. Nami sengisesigabeni sokuthi ngibuke bona ukuthi bahamba ngayo yini indlela. Bakuyo yini indlela, bakuyo yini inkonzo yakuleli ikhaya, yala ikhaya ngisho ulimi lwabo, yilo yini ulimi lwala ikhaya. Ngiyodedela zona izinsizwa. Zisine idedelane, zithi 1 zithi 2. Ziyazi ukuthi kuyisona ukudla isikhathi. Amen. Ayikho into embi njengokudla isikhathi. Uma kuthiwa u10 minutes wena uthatha u20 minutes. Uma kuthiwa u30 minutes wena uthatha i-hour. Makuthiwa u7 minutes wena uthatha u14. Sinani intetelane ludo ukhalo sazohamba. Nkosi yobusisa bonke abawufakaza. Amen. Yakhe tukuyazizwe. Amen. Inkosana eguqile umntwana owamkhize ophuma khona entabeni zaseMtuba eDudu. Amen. Ngizocela uphethe hlabelela ngivulela 69. Bantwana bokumthanda uJehova. Sizoqala sibonge umshumayeli wethu ukuthi bekhona abantu ababengangahayi kodwa ubone ukuthi athathe sina kulolu hambo. Ngoba sizelana njengabantu abalethu 1 day bantwana benkosi. Bese kusela khona nje ukuthi kufike nenkosazana ngoba ikhona ingudlungudlu siyinhlasi futhi siphelele. Cela seyithulele ngifundele 69. Ilizwi lenkosi Ilizwi lenkosi selifikile phezukwethu. sesifikile bantwana bonyazi. Nathi masilamukele. Ngoba uhleli lapho uhleli khona ukuvula nje indlebe wamukela okushiwo. Ngezinhliziyo ezimhlophe. Awu ngisemningi kakhulu. Ngithanda lapho khona ukuthi ngoba uhleli lapho ngoba ngimguqe nje umntwana wamkhizo omncane. Usaqala nje usakhasa lokho kuhamba. Izwe ngilishumayela namhlanje cela ungene enhlizweni zakho, enhlizweni yakho ngenhliziyo emhlophe. Into engiyithanda ngaleli verse ukuthi uma lithi angene enhlizweni yakho emhlophe ukuthi ungabheki ukuthi mina uyangazi. Ukuthi mina izolo ngibonile ngiphethe ibhodle elihlaza kodwa mase ngimlana ungakubheki lokho. Noma ubani ozosukuma emela ukuthi uyamazi ukuthi mncane noma uyamazi ukuthi uphenduka izolo wena kade wabakholela ibandla ungambheki lokho. Ngoba sisukumile nje la phambi konyazi siphathisiwe abantwana benkosi. Lokho ngibe ngisho akushiwo umfana kaMkhize kodwa kushiwo onyazi. Amen. Amen. Ngisafuna ukudlula endabeni ngenye imini ngivakashe ngapha eMampondweni. Safundiswa ukuthi uma uhamba nje eNazaretha bophatha umNazaretha ngoba wazi ukuthi uyophelela. Ngisho usemgwaqeni makushaya isikhathi sika 6 ukumisa imoto ubize lo obizwa nsuku zonke. Amen. Amen. Ngase ngihlala phansi nami ngilalela inkonzo njengawo wonke abantwana bonyazi kuyisabatha. Usukuma umshumayeli uThumbu ukhuluma indaba yedimoni engize ngalo, indaba yomngane. Uthi umshumayeli uThumbu kwakunenkosana esanda kuphendwa kulobo umNazaretha. Le nkosana yamthanda uShembe. Yasishiya konke ayikwenza. Kodwa inkinga yafika lapha khona yayinomngani oyengasile eNazaretha. Kwakuthi njalo mangwisabatha
eselungise konke eselungisela ukuthi esabathweni efike lo mngani wakhe ongamazi uShem. Uma efike lo mngani phela bangabangani bayazi ukuthi yini bebejwayele ukuyenza ngesabatha. Akupheli lokho. Efike umngani bexoxa okubuhlungu njalo manje kushaya u10 eqala umngani vayelise ebuyele ekhaya. Inkosana igcina ngasayanga ethempelini. Lo mngani wayekwenza lokhu njalo ngamasabatha onke. Yagcina inkosana ingasayi ethempelini. Isisaba ngisho ukuhlangana nomshumeli wayo edolobheni sibaleka isimcashela. Ngiyamtshela lo muntu osesenonembeza abamanje bahlala ngasemathempeli bayidlulela nje ngesabatha. Bengazi ukuthi konakaliphi. Usaselenhlahla umuntu ocashayo azi kahle ukuthi lokho akwenza kurong. Namhlanje ngizelelo demon lelo ukuthi lo mngani wakho ongasili eNazaretha uthini ngaye. Ngiphethe isikali ngifuna umfaka esikaleni ukuthi ngoba engasili eNazaretha ngenye imini ngeke uzuyidle ingulube. Ngenye imini nkosazana ngeke uqone ibhluka lapha etano ngomngani wakho ongasili eNazaretha. Hlalisuthi ngeke uliphathe inibhodlela ehlaza kulesihlanu ngalomngani wakho ongasili eNazaretha. Ngiphethe leso sikali namhlanje ukuthi uyibuze umsuka lawo labangani bakho nabo abangeyona amaNazaretha uthembeni ngabo. Ohamba nabahlakaniphileyo. Ohlakanipha naye. Yobahlakanipha naye. Kodwa othanda iziwula. Othanda iziwula njani? Oba mubi. Amen. Inkosana. Ayidinge ekutoliwa le. Iqondile. Ngiphethe isikali namhlanje ukuthi lo mngani wakho omthanda kangaka. Lo mngani wakho hlezi ushutha naye. Ngesabatha wenze njani? Akaxasuke nje ukuthi esabathweni. Uma uhamba njalo emhlanganeni ohlala emhlangana akacasuke nje ukuthi kanti le ndoda leni ikhonzana nihlala emhlanganeni nihlala ematendeni yini inkinga yini? Lo mngani ofaka isiwive ethi mngani ngeke lezi impondo zakho ofake nakho singena abantu. Hayi obambe nathi ibhodlela ukhiphe amahloni nkosana. Ubhekephi nalo mngani wakho? Ileso sikale bengisiphethe eNazaretha sisenyangeni enkulu ephethe izinto ezimbili kule nyanga. Le nyanga esikuyo inyanga kaMarch siqalile sabungaza ukuzala kuMnazaretha. Amen. Namhlanje sibheke esikhumbuzweni senkosi enkulu inkosi yomusa uthi ngamakhosazana. Amen. Cela ungifundela uhlabelelo 239 ivesi eka4. Angiqalela endabeni. Kule ndaba ehlezi ikhulunywa ngenkosi uthingwa njalo ngisayikhumbula. Kunezi zinto oziswa kanye uma usethembele ungayikhohle kodwa lo ndaba ngikhohle. Okunye ukubuyekeza ukukhumbula kodwa lena ngikhohle. Yehlezi njalo ikhuluma ngabangani ababili kwakunogwaja noXama. Ababehlezi bedla amakhiwane ngasemfuleni. Bethi basahlezi kumnandi kunjalo beyingcebekele bengabangani ngasemfuleni. Kube seqhamuka ingqangu imalasi. Ukubili ke lokho akuzwani nemalasi. Uma seqhamuka imalasi unogwaja kangena emanzini, uXama uyangena emanzini. Ubaleka unogwaja uthola indawo ucasha, uXama engene emanzini. Kwathi ngesikhathi imalasi sedlulile abuye unogwaja izoqhubeka phela bekumnandi bedla amakhiwane nomngani wakhe. Waqala unogwaja wahle engakafika umngani wakhe. Kwathi qhamthushe khona la ezibeni. Waphuma uXama. Wathuka unogwaja, "Hawu mngani wami, kanti uwo lo ngithusayo." Wathi ayimi. Kodwa waseba nombuzo unogwaja ukuthi mngani wami esizibeni esihle kangaka esicwebileyo waphuma maholохolo kwenze njani? Uthi uXama, "Hayi kahle mngani wami. Ngoba bengingenelana bengazelanga mina ukuzogeza. Mina nje bengicashela nazi imalasi ukuthi idlule. Asiqhubeke idla amakhiwane." Ngale ndaba ngithi manje ke awubheke lo mngani wakho okhonza nawo la eNazaretha because lesi isiba sabhombela esicwebile esihle esigeza wonke umuntu. Kodwa yena manje akagezeki. Uhlezelana emasabatheni onke
akagezeki njengoba nje ithe kheme imvula wathi uhlala phansi mawuthi nje kancane nje ku14 athi kheme akasayi ngifuna manje ubheke lo mngane onaye ke lesontweni ukuthi uma kushunyayelizwe uyalalela yini uyalenza yini uma kuthiwa kuyiwe endaweni ethize kuyonikela uyaya yini noma uyagxeka uma kushumayela uphuma ethini ngaphandle uyagxeka noma uyalaleleza ukuthi hey bekukhulunywa nami noma uthi hayi umshumayeli usiphathela abafana nje abazostapa ayikho lento futhi ubatshelile ukuthi uzokhula ngesono sami sengifuna ubheke lo mngani uthi lo mngani uhamba naye nkosazana aniphumi manje nogqoka amabhloko ningamanazareth nomabili ileso skali enginiphathisela nomaNazaretha ngifundeka setholile 239 Awuthokozi ngokweduka. unyazi lezulu maNazaretha alijabulile masingena ehlathini Kwabantwana bakho. alithokozi nakancane ukubona iNazaretha eduwayo wena ungathokoza nje ubone usibanibani ethi awu begijima hayi usewile sekungcono kodwa uyibiza ngeNazaretha kodwa unyazi akuthokozi ngokuduka abantwana bakhe Awuthandi ukulahlwa. ngoba silama maNazaretha socela indlela ezulwini kodwa kumnandanga ukuthi egcineni singamboni uShembe lesimsebenzelayo asibonga Nkosi Amen. bengithena besibungaza isikhumbuzo sobuzala kuMnazaretha ngisakhuluma ngomngane ngenye imini uBombela umqala lohambo esuke entabeni zentabazo ehlanjala ebheke kithi kwakunomngane wakho ebizwa ngoMahona wathi esevayilisa umqalo wendlela wathi umngane wakhe uMahona nceke enkosi akukho enginakho bamba nasi isiqoko sami wehle naseNatal ngidlule lapho efikeke umqalo wendlela eNatal wawenza wonke umsebenzi wakhe ngenye imini ehlele eParadise kuneshosho ehleli phansi ubeke isiqoko sakhe lesayinikwa Mahona phekwe etafula kwaba nesishingishane somoya saphephuka lesiqoko sawela phezulu lesi shosho sasukuma usethi ke uBombela umqalo lohambo sukela namhlanje maNazaretha sicela ngibambela izaga 18 ezisirafu sukela namhlanje maNazaretha lesi siqoko akusesiso nje isiqoko samngani wami uMahona akusesiso isiqoko samngani wami uMahona anginika sona ngiza la eNatal kodwa lesi siqoko soyisiqoko sensindiso bonke oShembe abawulandela emva kwami bazobe begqoke lesiqoko kunjalo namhlanje amen wozana Amagama omlomo womuntu amagama omlomo womuntu anjengamanzi ajulileyo umshumela ukhulume ngomthombo njengani nomthombo wokuhlakanipha amagama onyazi noma imfundiso la ekhaya ziwumthombo wokuhlanipha singayideli umfula umpompozayo uyohlezi upompoza ngamasabatha onke ayiningi inkosana amen sengehlala ngezansi ngumntwana omncane nami nginezono kodwa ngoba ngizolana ngizokhuculula zona angifani ke noqama sisesibebeni sonke kumele siphume sihleni Nkosi busele Amen. Owela ngijapi Oh
fomala khona. Ngiyayikhetha inkosi enkulunyakazi lezulu. Umntwana oguquleyo umkolisi wasemtuba Thempeli Thulubuka. Ngizocela nje ukukhuluma ngendaba eyodwa engangayizwa ishunyayelwa yenye insizwa. Ikhuluma ngomunye umama umqalo wendlela engakehli ukuza ngapha ezantsi. Njalo izweni lase la ngapha ezantsi ezweni laseMpumalanga. Umqalo wendlela kwakhona omunye umama ababekhonza naye. Besonta nalo mama wagcina semningi ingubo emhlophe. Basonta kwase kufika isikhathi la khona izwi umqalo wendlela limthuma ukuthi eze ngapha. Malimthuma izwi lo mama umqalo wendlela lo mama wayesebuza ukuthi njengoba usuhamba ngizosala ngikhonze nobani okanye ngizosala ngikhonzephi. Wayesethi umqalo wendlela ayo uyothola nje indawo la uzokhonza khona ufike udumise namanye amakholo. Nangembalayo lo mama wayesenza njalo. Wahamba kushuthi wathola ibandla wafike wacela umfundisi ukuzodumisa kodwa futhi kube ukuthi umqalo wendlela before ahambe wamtshela ukuthi angayigumuli lengubo yakhe. Ngisho abethu uyosonda kephi kodwa kube ukuthi ingubo yakhe uhleze ayifakile. Nangembala ke lo mama ke mayeseya ke ebandleni wayeseke ehamba nayo lengubo yakhe lemhlophe esiyigqokileyo le umqalo wendlela emnikeze yona. Ngokuthi uyayifaka umfundisi azange abe nankinga. Ngoba oyi1 engibhekela amakhosi okuqala u11:4. Nangempela umfundisi azange abe nankinga kodwa ngizosho masuyifunda. Umfundisi mayengibanga nankinga wasonta lo mama nje kwakuhle wajwayela futhi nala ebandleni bagcina sebemthanda nje nabanye omama khona kulo lona leli bandla leli. Bagcina sebemcela omama sebembona ukuthi hayi mhlasimbe lo mama enga right kubo ukuthi uyena osolayo. Bagcina bemcela ukuthi hayi bacela ukuba ukuthi uyena kuzoba uyena umama ozobahola kuzo zonke nje izinto zenkonzo ezenziwayo kulo lona leli bandla. Futhi kwafika umfundisi lokho wangafika kahle ngoba umfundisi wayekaniwe nonkosikazi. And la unkosikazi amfundisi uyena wayenamandla kuleli bandla komama. Ayike bese lo mama ke mayise umfundisi bese eyamazisa lo mama ukuthi hayi embuza ukuthi yini kanti wena abantu basebekuthanda kangaki abantu manje unkosikazi wami akasezwakali ngisho ekhuluma umama nje abasamuzwa sebezwa wena nje. So ke umfundisi ke wayesethi hayi cela athi ukuma kancane lo mama wayesethatha isinqumo sokuthi hayi into engcono avela igumule lengubo le kube ukuthi uyaye esontweni kodwa kube ukuthi akasezokuyifaka. Walale thathe leso sinqumo leso. Mayese sithathile leso sinqumo lo mama ebusuku kufike kuyena sibonala kuseni kufika umqalo wendlela. Kodwa ufika umama lo uzuyigubhu nje uzukuduma ukukhulu yini akuzwa kulandele mayekulandela ethi uzama ukusondela umqalo wendlela bese ethi awu iphi ingubo yakhe embuzi. Bese yasho lo mama eyibheke njalo ayibheke lo mama abheke ukuthi hawe nangempela ingubo yakhe nangempala ngasayifakile. Mayengasayifakile bese yadumala umqalo wendlela ahamba amshiye kanjalo. Ukufundela bafa. Kwathi lapho esegogile uSolomon abafazi bakhe bedusa inhliziyo yakhe ilandele izithixo ezinye inhliziyo yakhe yayingalungile kuJehova uThixo wakhe. Amen. Isekahle. So la engizama ukulumbanisa nale ncwadi lo mama lona wayethatha isifungo sokuthi uzoyiqoka le ngubo yakhe emhlophe. Kodwa ngenxa yokuthi eselapha esontweni umfundisi wayese embuza ukuthi indaba nti wena kube ukuthi omama sebelandela wena hangaka. Then wayesebona ukuthi kushuthi inkingi nale ngubo. So nalana uSolomon kwayisithenjwa esikhulu siya Jehova. Kodwa theni esekhulile wabe esedukiswa
ilabo ayebathembile ababesondelene naye of which nalo mama naye wadukiswa umfundisi ukuthi wayemethemba naye uSolomon ngapha wadukiswa amakhosikazi akhe. So ke lo mama ke bese usho ukuthi mayisevelile umqalo wendlela esibonaliseni esemshiyile bese lo mama ke sale yayibuza ukuthi hey ngabe kwenzakaleni bese yabona ukuthi usho ukuthi le ngubo yami angisayifakanga. Kodwa ngizama ukusho ke ukuthi ngabe wena uma ukuthi uyaphuma uyemanya emabandleni ngabe uyayifaka yini ingubo yakho okanye uyayishiya uyazenyeza ngoshembe wakho ngoba kungenzeka ukuthi mhlasimbe le ndaba yayimayelana nomama nomqalo wendlela kodwa uma ungayithatha uyibhekise esikhathini samanje uyibhekise nangakuwe mhlawumbe imayelana nokuthi uma kunenkonzo okanye kunenkonzo ethile endaweni amenyiwe amaNazaretha ngabe wena uyalaphana ngoba uwazi ukuthi kusohlangene amabandla ahlukahlukene uyufaka impahla zakho zokuswenka okanye ngabe uyufake ingubo yakho le ushemba kunikeza yona ngoba futhi uma ukuthi wena uyayishiya le ngubo yakho usho ukuthi awuzukuba inenkinga mhlasimbe ecishe ifane nayo le yalo mama ukuthi kuthi la ushemba usumdinga khona bese engakhona ukukusiza engakhona ukufinyelela ngenxa yokuthi wena wathatha isinqumo sokuthi uyigumule le ngubo yakho. Nkosi busisa amazwi ayo. Amen. Enhliziyo ukuphakama kwami makube kuhle ebandleni lonyasi. Amen. Amen. maNazaretha lo guqile umbano kaGumede abambiza uThobani usuka khona lapha eMtuba ethempelini isembalenhle. Amen. Bantwana benkosi sisenkonzweni yesabatha siyabonga ukuzuza inhlanhla yokuba uNkulunkulu esimemele phakathi kwakulomuzi. Sengathi uNkulunkulu ke engangipha isibindi kodwa isibindi sami singabi sikhulu ngoba ngiyogcina sengikhuluma into engafanele bese ngikhipha abantu ezulwini. Sengathi uNkulunkulu engaphinde ngipha novalo kodwa uvalo lami lingabi likhulu ngoba ngiyogcina sengikhuluma sengishaya uvalo bese ngikhipha abantu ezulwini. Khokheli kwakuthiwa kwakabakhona indoda. Le ndoda yayumfundisi yeyinkonzo ezithize. Uthi yakuyafika ivakashelana inkonzo. Uthi masabayibona uthi yasiyasukuma umfundisi wakuleyo nkonzo. Uthi wathi siyacela bantwana benkosi ukuba umsebenzi siunike nangu umfundisi. Uthi wasiyasukuma lo mfundisi uthi waseyihlabelela ihlabelelo zakhona. Kuthiwa lo mfundisi wayihlabelela kahle. Uthi waseyabuza ebuza umbuzo wathi ngicela ukubuza nina bantwana benkosi njengoba silapha nje ukhona inawazi ukuthi sizokwenzani. Basebethe abantu cha asazi wayesethi siphelile inkonzo ngoba akasazi ukuthi sizokwenzani asiphumeni simuke. Khokheli ingcwele
Uthi nangafika nisayo wayesayabuya lo mfundisi uthi mayibuya baphinde bamnika inkonzo uthi wayesiyasukuma wathi wasiyahlabelela wayeseyawubuza umbuzo wathi ngicela ukubuza njengoba silana ukhona yini owaziyo ukuthi sizokwenzani lapha base bayavuma base bekhumbula ukuthi kuqala thatha akekho waziyo thathi namuhla akezivume wayethi bakho siyazi ukuthi sizokwenzani wayethi lo mfundisi ngoba sesiyazi ukuthi sizothini isiphelile inkonzo noma singasukuma simuke uthi laba bantu basebenza itulo base bayahlangana bayithempeli uthi basebethi kuzoba namaqembu amabili uma kwenzeka lo mfundisi ephinde ebuya mayebuza umbuzo wakhe kunabantu abazothi bayazi bese kuba nabantu abathi abazi uthi nangempela wasekuyafika lolo suku waqhamuka lo mfundisi base bayamnika inkonzo uthi wasesukuma wasehlabelela waseyawubuza lo mbuzo wakhe wathi ngoba silapha nje bakhona nabaziyo ukuthi sizokwenzani lapha base bahlona phakathi nendawo labantu base bethi abanye yebo bakhona abaziyo base bethi abanye thina akasazi wayethi lo mfundisi abaziyo abatshela abangazi ababuze kwabaziyo akusibona abangathandi ukuzazi uthi le ndoda yayisiphuma ekseni uthi yahamba yayofuna umsebenzi yayithi fika kulo mlungu uthi wasethi umlungu awusuphelile umsebenzi ndoda usufika late abantu sebeyithathile imisebenzi yayisikhala le ndoda yatha umlungu yabona ngoba mengijika njengamanje ekhaya kuyolala kungadliwe uthi ngiyacela noma nje ungiphi umsebenzi okugeza imalasi zakho wayethi lo mlungu akunankinga-ke kodwa wena la ekhaya uma ufika njalo umsebenzi wakho yiwo lo usucelile awuthinti lutho kunye le ndoda yakwenza lokho kwaba isikhathi eside umlungu waseyithanda le ndoda uthi wayesayibiza ngelilanga yathi sibanibani njengoba ungibona namuhla ngiyahamba ngibuyela lena ezweni lakithi phesheya uthi mengibuya ngiyobuya nabantu nomndeni wami wonke uthi kodwa ngazi ukuthi uzokuthanda yini umndeni wami uthi kodwa into ngicela kuwe ngicela ukuthi sibe nesivumelwano uthi lathi isivumelwano sami nawe esokuthi into engiyokufica uyiphethe lapha ekhaya iyona into engizokupha yona uhambe nayo iyona into oyiphilisa ngayo nomndeni wakho waseyasuka umlungu wasengena emotweni waseyishaya imoto yazula uthi le ndoda yayisale yadideka umusi yabona umusi omkhulu uthena umlungu uma ezoyifica lento iphethe iyona into eyophilisana nomndeni wakho wathi noma ngikufica uhlele endlini uthi ngiyojika mina nomndeni wami sibuyelele phesheya Nkosi sikelela ubaba iphithiza nje egcekeni igijime ifike ibambe imoto ithi mebuya umlungu engifice ngibambe le moto iyoba imoto yami lena uthi bese ikhumbula ukuthi endlini kunemali kunayo yonke into bese igijima endlini uthi mayisendlini bese ibuka le moto bese iphinde iphuma phandle iyobamba le moto yakwedla le ndoda isikhathi eside yathi mayihlela endlini ngelinye ilanga yayisizwe iphunga elibi elinuka kabi
Yayisifuna le ndoda ukuthi yini enukayo lapha yagudluza yonke into eyayikhona endlini ngaleso sikhathi yayitshela ukuthi kunuka igundane mhlawumbe elifile yasicinga yangathola lutho yathi mayiphuma phandle yasiyibona impukane ziphuma lapha endlini yalezi imalasi uthi le ndoda yasiyagijima ithi yasiyithatha lezi imalasi yasiyifaka esakeni yathi iyoyitshinga yathi mayiphuma nje ngegate waqhamuka imoto eyayingayazi yafika yama phambi kwayo yathi yasi banibani wasiyathuka le ndoda hawu nangomlungu yathi into iphethe kwangakhulumela le ndoda yathi yasikhumbula isivumelwano sami nawe uthi lekho osuphethe ikhona oyiphilisa ngakho nomndeni wakho le ndoda yakhohlwa into eyayizele kulo muzi mhlawumbe nami nawe ngoba silapha sesikhohliwe ukuthi sizowenzana safika kanjani sengihlala phansi eNazaretha ngizokhuluma indaba eyodwa uthi ngelinye ilanga kwakunabangani labangani babebuya esikoleni uma bebuya esikoleni kunomngane ohlala kude omunye uhlala khona lapha eduze uthi labangani base badlala sekuthe kwalala uthi lase liyadintizela izulu lathi ndindindi wathi lomngane hawu mngane wami sengiyahamba izulu seliyaduma wathi umngane wami hayi lutho mngane wami hlala uzohamba sisadlala nje uthi wasiyahlala lomngane ngoba abangani ave bekhohlisana wahlala lomngane uthi laselichuma izulu laqinisa wathi umngane wami hayi mngane sengiyahamba mina ngiyekhaya wathi umngane hayi khuleka hayi into adlulayo la iyadlula uthi laseduma kakhulu lelizulu wasiyagijima yena kuqala lohlala lapha eduze waseyangena ekhaya wasiyasala lona waseyincenga indlela ebheke ekhaya kubo enethwa lidumela kuyizulu kodwa ngale ndaba yami engiyishoyo ngichaza ukuthi ngoba usaphila nje useduze lapho kuyohlala khona isidumbu sakho kodwa umphefumulo ukude lapho uyakhona Nkosi usenikuzwile igama intombi engizala yathi ngusiyabonga yathi isibongo sami siyafana nesikababa wathi akashobeke amen intombi engizalayo yakamsweli amen ngiqhamuka lapha tempelini lasempumalanga tempeli amen emtube dukudu maNazaretha wathi kuJulayi umhlangano usuvala ku2 isikhathi koshaya 3 inkonzo ingakavali noma ungangena semini uma kusenjalo seqhamuka
isilo esesikhotheme singangena ngaphakathi kwase kuba nomsindo ngaphakathi ethempelini angazi ma umshumayeli ongiphethe uma ngabe esebiza inkonzo ngiyangithule ngihlale phansi noma ngiqhubeke ngikhuluma indaba zami makusenjalo maNazaretha base bekhuluma abantu ethempelini angifuni ukuyishiya ngaphandle nami ngangikhuluma makusenjalo umfundisi uNtombela usesikhuza maNazaretha umsindo ihlala sikangeni ngaphakathi isilo sikangeni ngaphakathi saqhubeka saba nomsindo angazi licala engaka elokhuza umfundisi ngizothetha nemina wathi bangabe sikhuza siqhubeka bangumsindo ngase ngithatha ifoni yami ngase ngishutha uma ngishutha amanathe emahle ehleli phansi njengamahleli mayingishutha wase kuvela inkosi umqalo endlela mayivela inkosi umqalo endlela ibamba lelo silevini igqoke umjiva wakhe lo igwababa omhlophe nokumnyama ithuli ibunkosi uma ngaphakathi mase kubiza inkonzo mina ngingithule yini maNazaretha kwathi ngenye imini ngibheka eThekwini ngihamba ngemoto i7 seater manga ngibheka eThekwini lapha kwi-off-ramp engena emvoti mawase ngaqhamuka insizwa u4 asengibamba inkunzi uthe umshumayeli u7 minutes ngoba uthe mangabe ngeqa kuzoba yisona ngifuni uba yisona mase ziningi kakhulu mangabe sengibheka emvoti waseqhamuka insizwa u4 zayibamba imoto athi mfana nami uyapi athi mina ngibheka eThekwini wathi usuka nabantu athi mina ngisuka ekhaya umcimbi wathi labantu bangaka ubayisapha athi mina sibheke ngapha eThekwini singahamba sesibuyisa emuva uthi hayi wena usasebenza la ngathi cha imoto akuyitekisa ngathi cha base ekhiphe ibhamu bathi lethela imoto ngase ngimnika isikhiye mangabe ngimnika isikhiye wangena ngapha wathi mina ngene koyabi imoto bayishaya imoto le yami ayihamba ngayo ngangayibona ukuthi iyapi mana zishe uNkulunkulu amen uma mthandaza ngokweqinisa uzobona ushembu uNkulunkulu amen bayihamba imoto bangikhokhela i-toll gate ngangakhokha ngasedlula uma sebhela laphana eBhalito uma ngasofika khona mase ngithi asengizonginyanga ithi le nsizwa ngideni nayo wendoda awukhipha u10,000 imoto yakho siyikhiphe ngithi mina nginayo leyo mali leyo ithi khipha u10,000 mangafuni imoto bazohamba nayo ngizokhulumela nayo khipha u10,000 ngathi anginayo othi fonela ekhaya ngathi mina ekhaya abanayo imali hawathi sayishisa ke phela imoto ngase ngibuza umuzo wodwa ngathi shembe le moto yami uyayibuka nihamba kusenjalo lensizwa ngangigena lapha imoto emangisayibona ukuthi kuphi isihambile lensizwa ngigena lapha le driver ithi hawu nkosana kanti wena yasithi ifoni yafona ifona nemoto yami lapha ehambe khona ithi leni nimisani le moto leyo hawu sawenza njani asebexabana mbabili lapha efonini nalo fonayo uthi misani leyo moto leyo ke uthi indaba uthi misani le moto basebexabana mbabili ngase ngiyakhona uma ngiyakhona ngifice imoto yami ishama hazard lapha amen uma ngamkholela ushembe ukuthi uNkulunkulu angazi uzothemba ba mangifice lapha ishama hazard ngase ngena lensizwa eyilapha akaze bengikhomba ngesibhamu mina uma letsele lapha ephuma la emotweni noma zazothuma emotweni leze la zuthu uyithi leyani mangiqhamuka lana bethi isibhamu vele isithi kanjena bethi dlula nkosana nathi imoto yakho yanginikhi ngahamba kwasibuse ningizwile amen sazi ezizindaba abani bebethanda Abayo
ngiyayikhetha inkosi enkulu yamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngikuqeda ukubonga ngakasithola ibonga inkosi. Bakhethwa abahle bezulu. Simenyiwe thina sonke simenywe inkosi yeSabatha. Ukuba size sizosindiswa kodwa isiqiniseko akunaso ukuthi sophuma sisindisiwe yini. Ngoba seyikhulumile insizwa ezala ngamaNazaretha uyazizwa nje mayikhuluma ukuthi zayihamba nomama ku14. Bantwana abayingcwele kunomthandazo oyaye uyibusa inhliziyo yami ngizokuzoba ama-minute nje amabili bese ngihlala phansi. Oyaye uyibusa inhliziyo yami wathandazwa inkosi uManda Sithebeni njengensonyama emzini wasekuphakameni ngo1958 evala umhlangano kaJuly. Uthi mayithandaza uthi inkosi naba abantu bakho bebeze kuwe bezokukhonza. Ithi uma ufuna abantu abazoya ezulwini sale sewenza bona. Ithi ngoba bafike phakathi kwalomuzi bengazali kodwa ngawe sebeyazala. Ithi ubaphe konke abakudingile. Akukuningi bantwana benkosi okusenze savuma ukuba ngalolu suku leSabatha sibe lapha emzini esikuwo namhlanje ayibonga inkosi. Izoba yenye indaba yami bese ngihlala phansi insizwa sekuphakameni uNkulunkulu engathi ngasiphi inhliziyo sokuthi uma uNkulunkulu ekuphila italente lokuhlabelela ungayitsheli ngakho. Uma ushembe kuphila ithuba lokuthi uguqe phambi kwamaNazaretha ukhulume ungathandi ukuthi uncengwe ngakho. Uma ushemba kuphi italente lokusina ungancengwe ngokusina ngoba mawusina wena kukhona umuntu obusisekayo enhlizweni yakhe. Uma uhlabelela wena ukhona umuntu ovuselelekayo uma uhlabelela wena. Kodwa mase uzoncengwa. Yake yancengwa enye insizwa ngelinye ilanga uManda Sithebeni eyayihlabelela kahle yaziwe ezweni lakubo ukuthi ihlabela kahle base beyicela phezulu kwentaba yomhlangano inhlangakazi base beyicela nkosana besicela ukuthi usiphelezele enkosini kunesipho esihambise enkosini yathi lenkosana anihlabeleli ngani nina ngoba yayizazi ukuthi ihlabelela kahle. Bamcela nkosana sicela usiphelezele yagcina yaze yavuma yathi ihlabelela yathi ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe lizayo njengoba nawe uthanda nje kodwa ungalazi. Yayisiya ihlabelela iyaphambi kwenkosi yathi mayikamama yayisisukuma indlondlo Musa yathi wena mfana thula lokuhlabelayo akukhona kwalapha ekhaya kwasethogweni ngoba uncenyiwe ukuthi uhlabelele. Mhlambe nami lelo sho mhlambe lingangehlela ngelinye ilanga. Ngikhulumpula indaba yodwa abantwana benkosi bese ngihlala phansi ekababa ubukhosini uthi lo baba wayengasile eNazaretha wayigula ngendlela eyisimanga uthi wayephethwe isifo senhliziyo uthi kodwa inhliziyo yakhe yayingashayi yayingenzi lutho uthi yayishisa. Uthi mase simvukile lesifo sakhe uyothatha ithawula alifake emanzini ebese libeka lapha enhlizweni uthi kodwa kohamba isikhathi othi alibona ngathi seliyoma ngendlela inhliziyo yakhe ayishisa ngayo. Uthi basibemiyalela abantu ukuthi hayi ukhona umuntu ongapha emampondweni oshoflaphayo lesi sifo ngoba naseyibhedlela basebehlulekile. Sibhedlela ke mase behlulekile bathamba uhlala ekhaya ugulele ekhaya. Ngoba vele basuke sebona ukuthi ayikho napho into abazoyenza. Wayesehamba lo baba uhamba nonkosikazi wakhe baya emampondweni bafike behle estation sesitimela banqamula kulendlela abayalelwe yona bafika kulo baba wathi lo baba hayi lento incane kakhulu namhlanje wakhona namhlanje uyofika usebenzise lemithi yami lento izophela. Ukumenywa umenyelwe kulendle esikuyo namhlanje na kuyidwala libishelelezi kuyabehlula kodwa futhi abaningi. Wasephuma lo baba esesiphethe isikhwama sakhe esinemithi yakhe nonkosikazi wakhe bayahamba babheke estation sesitimela uthi wayesebona indoda iqhamuke eceleni ingahambi ngendlela inhlanhlathe eceleni. Uthi basondela uthi kodwa ukuhamba kwale ndoda uthi uyabona ukuthi lapha bazohlangana khona bazohlanganisa kanye. Uthi mabesondela uthi wayeseyibuka le ndoda uthi mayibuka esandleni iphethe imvubu. Uthi ayisifika le ndoda kuye. Uthi ayisimshaya ngalemvubu uthi wazama ukugoloza ngoba uhamba nonkosikazi wakhe uthi yamshaya indoda engamiyeka uthi unkosikazi wakhe wabaleka washona ngapha naye washisa isikhwama phansi esasinemithi wabaleka washona ngapha baze bayohlangana estation sesitimela. Hawu unkosikazi siphi isikhwama baba nami ngithi isikhwama sikuwe. Wamuke ekhaya ngasaphethe lutho.
Kwadlula isikhathi waphinde futhi bamyelela kwenye indawo wayesethi kambe eqaleni ngehlelwa ile nkinga namhlanje nkosikazi ngizohamba ngedwa ngizosala. Wahamba futhi wafika kuyo lenyanga yathi futhi lenyanga lezi sifo mina ngiyasazi ngizosiqeda uzothi ufike ekhaya nje uma uqeda ukusebenzisa lo muthi. Lowo muzi Esia akusona ngimanazaretha wakusona nisono ukudla umuthi. Yayisibuya le ndoda ithi uma isondela yasidlula othongathi yathi mayingena esitolo samasulumane ithi ufuna ukuthenga isinkwa no drink ihlale phansi ibamba umoya yahlala phansi yathi mayisahleli nje idla yayisiqhamuka futhi le ndoda ijazi. Yafika sithatha lesikhwama sakhe emphuca yayisiye emgqonyeni yafika sivula yawuchitha wonke umuntu phakathi emgqonyeni wathi uyamemeza uyabuza hawu ndoda wenzani umethi uyafika emgqonyeni ufika emgqonyeni sekubhequza impethu umuthi awusekho. Uyisona khona lokho kuphatha umuthi ngesandla sakho uyikhole ufana kufa. Yase beyiyalela le ndoda ukufa kwangaphela base beyiyalela kuMandla Sithebeni onjengensonyama emzini osekuphakameni ingungumahlombe ngokuthwala izono zabantu yathi mayifika phakathi komuzi wasekuphakameni kuyisonto uyifica ihleli ingungumahlombe ibukela umgidi. Khona umuntu lapha eNazaretha osindiswa umgidi. Kodwa wena noma ukhona emhlanganeni nawe ngisho ukuyobukela emgidini. Uyifica ihleli ibuka amakhosazane aseshaya abheka ngapha wafika wahlala naye wathi kiwa kanjani kuloya muntu kwathi wahlala wasefica nje umuntu okholwa ngoba phela singahlala nje lapha kube ukuthi uyanyanya nokuthi ngihlele duze kwakho. Yafika yahlala duze kwalo baba wathi hlala phansi sofika isikhathi sokuthi uhamba uyonikela wahlala phansi uthi wase kumqala lokufa kwakhe. Uthi wathi hawu ndoda nakho ngifa awungisize yathi le ndoda bukela nawo umgidi. Uthi hawu ngiyabuka umgidi ithi le ndoda yazi yalala phansi ngohlangothi ilokhu ithele ngapha eceleni yathi buka nanku umgidi. Zayishaya intombi sephakameni zithi bawusinde ngokuphephisa abahamba ngozini bayophunyuzwa ukulitela yathi ngiyahamba kuqabadele ngalolo hambo lakho yayithi sukuma indlondo musa yazishaya itafula yathi inkosi inibusise zathi intombi mazithi ameni zimiwela isibusiso yayithi qhuma inhliziyo kule ndoda kwaba ukusinda kaye ibonga inkosi. Uma singenalo leli themba fanele sithembele kubani inkosi ibusisa abazwile. Jeremiah 17 verse 9. Bamenyeziwe emathuleni sebephumile sibabuniswa bangeni Inhliziyo yakhohlisa kunakho konke ukuphakama kwama kube kuhle abayingcele. Lo oguqile umfana wakwaNcube ukwenza wenkosi igama khona emtubatuba. Amen. Inhliziyo yakhohlisa kusho incwadi Jeremiah 17 verse 9. Ubona guqubela ikhohlisa ngempela wokubuka masu ayinile kulesihlanu. Uayine
ulibona izulu libalele uthi hayi kusasa isuku lesabatha uayini uzuhlabelela uthi angiyobatuba uthi mawuthi nje kusa livele liguqubane lisho lidume libale kunenye imvulo oyisimawu uzuxake ukuthi ngoba ngiyayineke ukahle yonke into ngithi usuku lesabatha namhlanje ngiyobe ngifase lokhu yonke into izobe hamselana nelanga uthi uyaliveza ikhanda ukusho ukuthi nalamakhaza awangivumeli ukuthi ngibe sosukwini lesabatha funda incwadi inhliziyo yakhohlisa kunakho konke ayikho into ekhohlisa njengenhliziyo yonakele kakhulu singabantwana abancane lencwadi ngithi yasifakazela ngokududana kwethu ukuthi uyazi mawuthatha ukubhela into esenzayo sikhohliswa zinhliziyo yonke into esenzayo ukududana kwethu ngisho ngabe uDisemba sithi hayi ngoDisemba wonke sesiqedile thina ukusabatha indaba yesabatha indaba yesonto isiphelile kunini unyaka wonke siyasonta uDisemba sike sibungaze nje ukuthi uNkulunkulu besigcinile kodwa singayi esontweni yini singabungazi lolu suku ngalo suku lesabatha sikhohliswa inhliziyo cela ungifundele umthandazo wesabatha ku40 to 41 lalela kahle ndodana yami ukuhlonipha uyihlo singabantwana abancane sifundiswa insuku zonke sifundisa kakhulukazi emakhaya ngiyengizwa makuthiwa mawumele kumhlangano uzophuma ngisho abe ubaba umntwana mazophuma uzoya emhlanganweni yonke into oyenzayo uqala ukuyisho ekhaya kwandisa insuku zokuphila wena uqala ekhaya ungahloniphi ngoba phela kuyasho ukuthi indaba iqala ekhaya awungagijimi wena esontweni umshumayeli ukubiza kanye usabele njengengane kodwa ekhaya kuyakhalwa wena umshumayeli ubizwa kanye nje thebe thiwa umfana kancube umfana sibanibane ave gijima mawubiza yena uzohambela kuye kodwa leyo baba uleyo ncube lo uyakhala uyasho ukuthi lento akayenza yonke ayinasibusiso ngoba ekhaya ngibiza kuze ngimemeza kuze kushe izwi engasabeli noma uphumile akekho ekhaya ukhohliswa inhliziyo ilokhu ngasekho ixhege emzini wakho nifanana ngenye imini uyahlakula umama emasibini uthi mayihlakula kungene ucingo ithi mangena ucingo uyafona ubaba ekhaya ufonela umama esamani uthi awuphuthuma mama kugula umfowami Phuthuma mama gula umfowabo wendoda uthi mayithuka asuka umama emasimini aqoqe ahamba phuthume ayohlamba ethi gula ubhuti uthi mayisuka ethi mayingisuka uya ugula ubhuti ugula kabi kakhulu uthi mangifika yini ngoba mina ngingijena engizofika ngisindise ngayo ubhuti uthi uma ngifika ubhuti kukube kakhulu ngizofika ngimnike umthandazo asuke abambe ibhasi elishona ngapha emzini mkhulu bayakwazi umzini mkhulu uthi mayisuka mayikhumbulele ukuthi uzofika nobhuti umthandazo bese ememezela ingane uthi hey wengane anengiphuthumiseni nansuka mangifika ubhuti kukube kakhulu ngizofika ngimnika umthandazo ayikho into edlule ushembe amen yabo mawuzokhula ukwazi nje ukuthi ngisho abe ngibhekane nezinkinga engakanani mangabiza ushembe nje yonke lento ngiyinqoba usuqedile empilweni amen ulandele ngisabazali uthi ubuka ukuthi yazi ubaba mayibhekene nenkinga unakho ukuthi mayibhekene nenkinga esoda shembe sengahlupheka ukhona baba ngisize yonke into yakhe iyaqaqeka yini anti mina engangivimba ukuthi ngimemeza ushembe nami ngoba mina ngiphethe ushembe kaba ngiphethe ushembe wami yini engahluleka ukuthi konke lana ukuthi nginqobe yonke inkinga engibhekene nazo asuke umama ukhula ubhuti mayafika ubhuti uyafika ukubika kakhulu ubhuti ulele phansi uthi inkinga kabhuti usekhohli ukuthi ubhuti uzofika emnikeza umthandazo uthi inkinga kabhuti uguliswa na indlala
mayifika asuke abasumlilo agoqoze laphana abasumlilo athatha lesi sikhwama esinendwange nansuka ayibekelena agoqoze idoke ethi mayivuka aphuzise ubhuti ethi phuza leli doke bhuti mina ngizowelela ngale wamakhelwane ngithole ikholi sifonele iambulance noma uthola noma idrip nje bhuti buya amandla siyazidinga ezokumbonga thina bamizwe ubhuti sephuzile eParis uthi bese uyaxoxa phela lana wakhulela khona uyamazi umuntu owasewakhula esebuya ngesikade ukhumbula abantu abaziyo uthe bayaphila inobani ushiye lapha kabhuti kubasiwe abasele ubhuti uthi mayikhuphuka uthe abizingane khona lapha uthi ngicela lezi ingane zikhuphuke zephezulu zigadi iambulance iambulance iyehlela ngale ngiyobe sengiphuthuma mina ngiyekhaya zithi mayikhupukele lezi ingane ziyabuka ngale phansi kwemoshe unelangabe elikhulu bememeza omama wengane kuyasha emobeni zithi mayikhupukela phezulu zithi hayi akusha emobeni kusha kwabhuti kusha kwabhuti asuke lo mama atatazele uthi kuyothiwani emzini ongaka umuntu ade egcina ukugula uthi nje ngicela shambe ababise shambe ngisho athiwa ungqonqa nendlu kodwa ngicela uNkulunkulu umsize kuyothiwani agcina ukubonwa yimi endlini engaka kuyothi ubulewe yimi athi mayifika isuke inkosikazi iyafika endlini indlu adilela ubhuti eyotshani iyokhela indlu yotshani iyokhela mawala uyafika indlu uthi bekuphakathi sekuphelile indlu imlotha yonke into isile kushe yonke phakathi fika nelangabi uthi kodwa shembe ngone ngani ziyafika insizwa zendawo ziyangena zithi ake sikhiphe noma yini esoyitholayo eyakho ubhuti kube yona into esibeka ngaphandle noma ngaba amathambo zithi maziyangena lezi insizwa ayiboni lutho kumhlophe endlini kutheqwa zithi sondela gogo uzokhomba ukuthi ubhuti ubelele ngakuphi uthi mayisondela ugogo ethi yini anti bathi sibona kumhlophe ethi mayisondela ngalapha kuleli khona ubhuti uthi uyafika uthi hayibo inansuka yami nje lena uthi mayidonsa inansuka nangu ulele ibheke phezulu ubhuti uthe uthi mayimbatha edonsa ishiti kanti usembatha ukuphila osibusise nexwe ingoma ikhulu namashumi amahlanu nane 154 angazi mawungayazi lengoma ukuthi uzoyazi kanjani ngoba ihlabelelo lesi ufuze ube umngani naso uhlale mawukade ubuka uTikTok ubuka konke ubuhle bomhlaba bese ubuyekeza ukuphila amen
ngokukhulu ukuzithoba ogcina ngomusa nangothando ngiyayikhetha inkosi yasephakameni. Amen. Umagcina lo ozalwa intombi yakadube wakashanda isibongo mhlawumbe engakho kuthiwa ngogcina. Umama ongizalayo mhlazane sekusondele izinsuku zakhe zokuhamba emhlabeni. Ngiyakhumbula ngilove esikoleni. Ngilovela ukuthi ngifuna ukumnceda nje kumsiza. Ngimthinte lapho nalapho. Akudlulanga insuku ingaki wabe seyihamba emhlabeni. Kodwa ngenkathi ngilovile esikoleni ngihlezi naye ngangenzanga lutho kepha wathatha induku wangishaya ngayo. Namanje ngihlale ngizibuza ukuthi leyo nduku kazi kwangiyani. Oqala ukusukuma ukhulume ngendaba yokuzala koMnazaretha. Lapha eUJ izolo kusukuma ubhuti wakabuthelezi. Uthi kwake kwasuka obazali bethu beyocela enkosini yamaNazaretha bezocelela thina abantwana enhlanhla. Babodwa babe bacelela umsebenzi abantwana babo. Babodwa babecelela ukuphila. Isithi inkosi yamaNazaretha ngiyadabuka amaNazaretha ngoba lezi izibusise nizosicelela abantwana benu ngeke beze bezithole. Base bebuza abazali bethu ukuthi ngoba yini? Uthi ngoba bangithanda. Babuza bakwazi ukubuza ukuthi kanti wena Nkosi uthandwa kanjani? Waseyibala izinto engikhumbula akayibalile. Uthe uma uyiNazaretha alingapheli usuku ungakhulumanga ngoShembe. Wayesethe okunye uma ungumntwana weNazaretha ngabeka imithandazo ewu4 oka12 oka4 oka6 oka9. Uthi kodwa lembili kulungile ngiyezwa makuthiwa abathandazanga ngayo. Kodwa lenembili owokuvuka nokulala awungabaphuthi. 13 emthandazweni wokuvuka. Omunye abambe u16 emthandazweni wokulala. Ngithokoze Ungaphuthi nalunye usuku kumkhonza uJehova uNkulunkulu uThixo wakho. Yona. Uvuka mdumise noma ulala mdumise. Amen. Wake bantwana benkosi kwaqhamuka indoda ihamba ehlathini. Sekuvuka inyoka esiphithipithini isiyayishaya le ndoda. Washo ukuthi bishaya ngokusaba yabaleka lenyoka nokulimala kwayo. Yayisifika enkosini unyazi lwezulu isithi baba wangibeka ehlathini. Kodwa seqhamuka umuntu wakho wangilimaza ngizihambela. Isithi inkosi hamba uziphindiselele. Ngempela yahamba lenyoka ihamba labe ehamba khona imfuna emini yonke. Isiyaqhamuka emzini wakhe iyayifica le ndoda yenza umthandazo wokulala. Alanathi namhlanje
iguqe kanjalo lensizwa iguqe yodwa kodwa yayizela inabantwana isithi mayiphakamisa ikhanda ithi yayishaya lenyoka kwase qhamuka isandla esikhulu kunazo zonke sonyazi lwezulu sase siyibamba lenyoka isithi lenyoka ngoba ngiyithole kuwimvume usungibambelani manje ithi usufike emva kwesikhathi useze waguqa wathi ngimgcine ezingozini zalobusuku kungakuba ukuthi njengoba sayinile nje siyikhiphe kude iMnazaretha yethu sigcina ngesabatha kuphinde kushayile inye isabatha abanye bana nobhuza amlandele ukuze ihlale inuka kahle abayigqoki iMnazaretha ezinsuku zonke zokulala ezinsuku zonke zokuphila kwakho uma ulala ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho wosuku lenhlupheko umbizo uyakulalela uyakuza kusindisa uma wendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni ezimemezelo zezilanga amen kuqhamukenye indoda abantwana benkosi ngifakazela le ndaba yokuthi ngezinsuku zonke zokuphila kwakho uma iqhamuka le ndoda lapha eJudiya umhlangano usuzovalwa ingena esibayeni kade ithunywa umshumayeli wayo isihambisa umlayezo mayifika ifice esibayeni kanti kunenkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu isiqala khona iyakhuleka ithi bengize kumshumayeli isithi inkosi kanti awuzanga yini ukuzocela isiyasuka le ndoda isiyacela Nkosi yamakhosi angisebenzi ngicela umsebenzi isithi inkosi ungikhumbuze ngolesithathu ngolesibili uyaphuma umhlangano kodwa ithi inkosi ungikhumbuze ngolesithathu sebeyiqhweba bathi buza ukuthi umkhumbuze kanjani ithi inkosi kanti uyisilima yini wena awuthandazi yini mawulala iyasuka le ndoda ngolesithathu iyaguqa iyalibiza leli gama ithi mayihamba lapha ya eCarlton Center bayazi ke abangabahambezwe isibona umlungu yehla emotweni uyayikhiya imoto yakhe kanti bakhona nalaba benhlangano yobubi sebesuke nabo bayayibamba mayihamba umlungu engena ngaphakathi ziyasala lezi insizwa zingena emotweni yomlungu iyasuka le ndoda ngejubane ibiza umlungu namba bevula imoto yakho ajike lo mlungu abafice bese phakathi abiza amaphoyisa usethi ubone ngani ukuthi imoto yami uthi ngikubonile ngoba ngihamba lapha ngihambe ngifuna umsebenzi isithi awusebenzi ithi yebo lensizwa usethi umlungu thatha nayi inamba yami ungifonele yafona le ndoda wayithatha umlungu wayiqasha kuze ube manje iphethe abasebenzi ngoba ngolesithathu lalisho nyazi lwezulu yabuka yathandaza amen uma ngabe bantwana benkosi abazali bami lapha bakhona ngokuguqa kwami namhlanje bekhishiwe ezulwini noma bekhishiwe emndenini ngiyacela uShembe ukuba icala lami lingabi phezukwabo cela uShembe akhumbule leli ekhaya engiphuma kulona sisele sodwa sizingane seyimningi iminyaka asinaye umama asinaye ubaba kepha mawufunda umthandazo wesabatha wathi uBhombela akekho omunye umama wasidala akekho nobaba nguJehova kuphela amen ukube kasithathanga lengubo emhlophe yobuNazaretha mhlawumbe ngabe sesaphela sonke kepha ngoba nqaba imbe kasinayo ngaphandle kwakho nyazi lezulu cela Shembe ukhumbulele lakhala inezitha eziningi namhlanje sivika lokhu kusasa sivika lokhu kepha sicela ukuba singangabaze nyazi lezulu ngoba nakuba siyaphila kungomsa wakho Shembe oyingcwele amen amen maningi amazwi Inkosi ibusise nikuzwile Ubuphelele Media.